Zolo mnyama ondlela zimhlophe nibingelelwa indlondlo eshaya imfengwane ngalesi sikhathi. Sekunesikhashana-ke engigcinile ukuthi sivele kule nkundla bese sigidagida sishiye sikushiyayo siphosele isizwe sakithi esivivaneni ukuthi nezizukulwane ezizayo zothi mayibona lo mfaniswano oqoshiwe bese zazi ukuthi kwakwaba nento kanje. Zingane zakwethu, namhlanje ngithi-ake sibheke into esikhule ikhona. Thina siye saba nenhlahla okuzalelwa emakhaya sakhula lento siyibona yayise ishintsha-ke isiya ngokuphela. Namhlanje sekunabantu abayifanisayo lonto ukuthi yayikanjalo bese bekhuluma okungeyikho. Kulezi zinto-ke zama-social media sibala u-YouTube, Facebook, u-TikTok nani nani. Maningi amanga aye aqanjwe futhi okubuhlungu ukuthi amanga aqanjwe kulezi nkundla aqanjwe kakhulu ngabantu abangamakholwa nabelaphi bendabuko okubalwa izinyanga nezangoma. Bakhuluma imbudane bethi le nto yayikhona into engakaze zibe khona. Singalinganisa nje isibonelo sokuthi uma ungangena ku-Facebook uthi uyabheka ukuthi yini abalozi, uzothola ukuthi abantu bachaza abalozi bachaza into esingayazi esikhule ingekho beyibize ngabalozi. Kuningi kukhulunywa abanye beze bethi abalozi isizwe esithile afuna ube nobudlelwano naso sizwe ukuze ubhule ngabalozi okuyinganekwane nje-ke esingeke silokhu sichithe isikhathi sithi kuyinto ekhona. Sikhule sikwazi kuyinganekwane, sikhule kungekho kwavela kwaba inganekwane. Seziningi-ke iy'nganekwane ey'xoxwayo. Namhlanje-ake sikhulumeni ngalokhu okuthiwa unomkhubulwana. Unomkhubulwana singathi masisebenzisa amagama enkulumo yesikhathi samanje, singathi unomkhubulwane singambeka ngokuthi yingelosi yesifazane ebivela phakathi kwesizwe samaZulu. NgokwesiZulu unomkhubulwane ubethathwa njengenkosazana yasezulwini, athathwe njengendodakazi kaMvelinqangi bese kukhulunywa ngonomkhubulwane. Uma uzobuka ukwakheka kwegama unomkhubulwane lakheke ngey'nhlamvu ey'thile esizulwini. Elokuqala uno, okusho umuntu owumama. Bese bayigama elithi ukukhubula noma ikhuba, okusho igeja lokulima. So ingelosi le unomkhubulwane bekunenkolelo thina sikhulu ukuthi ibonakale kakhulu kubantu besimame, abantu besilisa bangeyibone. Nokho angisho ukuthi ayibonakali kubantu besilisa, bekuyinkolelo ebikhona ivama kakhulu ukuqhamuka kwabesimame, abantu besilisa ayivami ukuqhamuka kubona. Kodwa endaweni engikhulela kuyona, sikhule kuleya minyaka yama-early 90s, ebilinywa insimu kaNomkhubulwane mase kuzongena ihlobo, bebenehubo bebelihuba. Ngenxa yokuthi umkhosi wokulinywa kwensimu kaNomkhubulwane nayo yonke into bekuyinto eqondana nabantu besimame. Ihuba babelihuba ngangazi isigqi sakhona, angizange ngayifunda iy'nhlamvu zamagama akhona ukuthi laliculwa kanjani. So ngaleyo ndlela ngabe ngiyanihubela lonto kwakuyihubo elima kanje. Ngikhumbula isigqi sakhona ukuthi lalihamba kanjani, kodwa ukuthi iy'nhlamvu zakhona zayithini ngabe ngiqamba amanga. Ngikhule lonto-ke ngikubona iyolinywa insimu kaNomkhubulwane, ebilinywa ingahlakulwa futhi ingavunwa. Bekuyinto egcina ukuthi iy'nkomo uma y'fohlele zaya insimu kaNomkhubulwane bese ziyidlela. Leyo nto ibiyenziwa kakhulu uma kuzongena ihlobo. Ngakhula ngikubona ukwenziwa kwale nsimu, ilinywa futhi ngabantu besimame, ingalinywa izinsizwa, ingalinywa abantu besilisa. Ekukhuleni kwami ngisafunda emazingeni aphansi e-primary, kunentombazane engafunda nayo, namanje ngisayikhumbula lonto noma seyiminyaka seyiminingi kakhulu. Sasingakabi nawo nalo hulumeni wentando yeningi lwesesinayo njengamanje. Kunentokazi engangifunda nayo esikoleni ekuthiwa uPriti wakwaGumede, igama lakwa uPriti wakwaGumede. Ngangifunda nayo-ke esikoleni iMbitane Primary kwaMaphumulo, okuyiyona eyake yakhuluma into eyasidala ukuthi sibhekisise ngaleso sikhathi sasizingane. Sasifundiswa uthishelakazi okwakuthiwa uMadam Dlomo, owayesifundisa eMbitane. Wabe sechaza kuPriti Gumede ukuthi yena useke wambona uNomkhubulwane ngamehlo enyama,
uMadam Dlomo lo wayesifundisa u-second year ngesizathu sokuthi umuntu engizothi wayekhuliswe ngenkolo akazange ayithathe serious lento kaPretty mayechaza ukuthi wakwambona nomkhulu ngoba into ayirabhisha nje wasitshela ukuthi hayi kusho ukuthi uPretty wayibona izinto zamademon and all the stuff kodwa sathi mase sibhekisisa sabona indlela uPretty akuchaza ngayo into ayibona wak-articulate ngayo sabona ukuthi noma sesikhulile sabona ukuthi umuntu wayekuleya age umuntu wayeneminyaka ewu7 wayengeke akwazi uku-articulate into ekanje ayichaze ukuthi uyibonile bisiba into ekhona ngoba ulwazi ngonomkhubulwane bengeyona into ebithe echithisa kubantu bekuyilabo abantu ebebemkholelwa nomkhubulwane ebebazi ukuthi khona kuthe makuhamba isikhathi ngahlangana nenye insizwa yangitshela ukuthi yayadibana nomkhubulwane sekuzongena ihlobo ehlathini yathi igalo yephuka le nsizwa mayichaza yayingamazi inhlobo uPretty Gumede kodwa yachaza into efana ntsene kaPretty Gumede ekuchazeni into abayibona ukuthi kwakuyinto kanje ngagcina ngingazi-ke noma babebona imikhovu yasendle kodwa bakuchaza bathi bona bekunomkhubulwane sikhuleke umkhosi kaNomkhubulwane ugcinwa buNkulunkulu singasho sithi ingelosi esingathi masikuchaza ngokwesilungu sithi ingelosi that is associated with fertility and women prosperity ngoba ukugana kwabantu besifazane bekuncike kakhulu kuNomkhubulwane ngokwesiZulu nokuthola abantwana okuyisithelo sesisu kuncike kakhulu kuNomkhubulwane ngokwesimo sesiZulu ikhona-ke futhi enye ingelosi eyi-opposite kaNomkhubulwane ekuthiwa uNomoyi ngakho yona siyishiye kanjalo kodwa sikhule thina ikhona lento okulinywa kwenzima noMkhubulwane ihlanganiswa futhi nenkolelo ebiyithinteke kakhulu ukuthethwa kwedlozi esizweni samaZulu namhlanje usuza abantu bekhuluma indaba zokukhuluma ngamadlozi nayo yonke into bechaza inkolo yesiZulu Zulu cosmology kodwa bemenqo noMkhubulwane mawusumbuzisisa umuntu ukuthi wazi kungakanani ngoNomkhubulwane uthola ulwazi lakhe luyaphela kuningi-ke singakukhomba okuyizinkolelo esikhule zenziwa esizweni samaZulu ezinye safica kahle seyishabalala njengayo le kaNomkhubulwane siyificile thina nontanga yethu yayisishabalala ishabalaliswe yini ngicabanga ukuthi kube ukumuva kwabantu besuke endaweni ezisemakhaya beya emadolobheni nanemthelela-ke wodlame lwezepolitiki lwe-ANC nenkatha kakhulukazi ngabo-94 95 kuyale okudathi lezi zinto zibe sekulahleka kulwazi lwagcina selilahlekile abasenalo lolu lwazi sekuyinto nje kubona sifana distant memory asikusho kanjalo sekuyinto esikhumbula kancane ngoba basayenzi njalo ngane zakwethu tshela abangani bakho ngento nje shaya imfengwane sophinde sixoxe sithi uku-expanda le ndaba kaNomkhubulwane sibonge